Siphinde sinibingelele ekhaya TV2. Lapho sibika seseHammersdale eMpumalanga. Lapho kutholakala khona itruck ebelithwele ama-ballot paper, amaphepha okuvota. Amanye bese liwathululile kwi-library yakhona. Amanye esagcwele etruckini. Ilunga le-MK lithe labona lesi sehlo lase libiza amaphoyisa ukuthi azobona nayi into yama-ballot paper efike kungakabi isikhathi sawo. Athe efika kamaphoyisa ke ayibona ke lento abesefika namanye amalunga ke eMK esemaningi asephoqa amaphoyisa ukuthi ke awabophe laba bantu abaletha ama-ballot paper kungakafiki isikhathi. Kanti le truck bihambisana nemoto ebinestika saka IEC. Ungacacile ukuthi ke kungani lama ballot paper asheshe alethwa nje isikhathi sawo singakafiki. Kanti khona manjalo kunezindaba ezingaqinisekisile ebezithi abantu umuntu ovulele laba bantu la uyilungu levolunteer lika Khongolose okungu ANC. Indaba ke lezi engaqinisekisiwe sikhoshe nje indlebenye. Sase sizama ukukhuluma ke nomuntu obeshayela itruck simbuza ukuthi ke aphi amaphepha not akushoyo ukuthi usuka la uphetheni uyisaphi lama ballot paper lawo. Waseke lo muntu esho ukuthi hayi yena akanawo. Umuntu owaziyo ilo muntu ka-IEC ohamba ngeveni emhlophe. Sase ke sizama ukuxoxisana namaphoyisa kwabo ukuthi ke abantu ke sebeqala ukuvuka umbhejazana ngoba bedinwe isehlo lesisenzakele. Sangabe singasakwazi ukuthi sixoxisane nabo. Kodwa ke awukubuke ke nalama video lawalandelayo uzoyibona le. Uma ngabe kuqhubeka I can testify ngento engiyibonile ngiyazi ukuthi kwenzakaleni what nake ngibonile. So okwamanje ukuthi sithathe le material at least sesibonile sonke ukuthi nayi isuke la ihambe. Bese sibuya mphathi singakwazi ukuvula icala ngaphandle kwengcukacha official from IEC leyithathe khona wayiletha la okuyena mphathi thina in open the case umuza uthe invoice in short invoice ayikho. ucala leli solivula Okay, asona sivula icala letho ufika inkantolo kuthiwa ayikho la ngolisekho futhi ngifuna ukuyolala no we need an invoice yes ukhona umuntu wa-IEC osenior othatha impahla wafika nawo la ufuna i-invoice I-authority. amaphoyisa akasozosincedisa ke lapha bafuna sihlale uzoshaya u9 ekuseni sohlala send i-invoice yizwi lelo ayikho into enkulu kangaka this is okay. Yabona njengoba kumanje kulesikhathi. Wethu nodadewethu afowethu nodadewethu njengoba usushilo ukuthi kunecala elinye elibonayo lokuthi lo muntu utholakala nempahla enicabanga ukuthi kushuthi intshontshe njengena invoice i-charge leyo ngeke sithi sona invoice ngithi ayikho senithenina nivula icala senivula icala siyayi-add i-charge usuyishilo nje njengo-complainant ukuthi sicela nisi-addele i-charge ukuthi lo muntu utholakala nempahla seyisolutha intshontshe ngoba ayikho invoice siyayi-add i-charge. lastly me from my side mphathi ubucayi bale material eSouth Africa bungakanani njengamaphoyisa njengoba nina kade nje nihlangene lapha eMayville nizokhuluma ngalento bengingakhuluma ukuthi siyashana ngamanqindi thina nikhuluma ngayo yonke lento ukuze ube nepeace ithini Mdonge uselapha engifuna uku-add elinye icala kufanele li-add Yes. ukuthi lifakwe la endaweni yakamasipala Yes. impahla entshontshiwe Yes. izogcina la Yeah. ngoba ushini Asuka la mabhokisi command. swasi Awazi. No, kulungile asipu brigadier uba asibrief correctly commanders. All right, no, i-material le njengoba siyithatha
sizoyithatha we can keep it safe from us as police. No, we can keep it, keep another police station with the whole truck, with the material above. Yeah, with the whole truck and then locked. And then we'll have policemen as a gadile up until we get all the necessary information the next day with the spawn with the processes. The truck will remain in the custody of the police up until we see further clarity. Le SAP20 number soyithola brigadier. Kanti khona manjalo futhi sibuye sababela Chesterville lapho futhi esifike sathola futhi okufanayo nako lokhu kwase Hammersdale. Kunesonto elithize elikhona lapho kuMahlathi Road ekuyisikhungo sokuvotela okuthe kwatholakala futhi amanye ama material aka IEC abekhona lapho ahleli nje awagade umuntu and mabesho alethwa imoto yakamasipala yafike yawanikeza umlisa mombe ongathi wayeqashile lapho bathi akayithathe lonto kuzofika intombazane ezofika iwathathe masiyowabeka endaweni efanele. Nawo ke lawo maphepha lawo ahleli awagade umuntu kodwa imaterial leyo ezosetshenziswa mase kuvotwa ku-IEC. Asazi ukuthi ke kwenzeka kanjani konke lokhu ngoba mayesho uthi lezi zinto sezihlale amasonto amathathu zihleli lapha zingagade umuntu izinto njalo zaka IEC lezo. Angaziye ukuthi wena uthini sesohlangana kwi-comments ngezansi ukuthi wena yonke lento uyibona kanjani ucabangani ngayo.